Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Ithathwe endlini ingane yavuswa kwathiwa mayihambe yahamba yobulawela laphayana kuleya ndawo ilimale kuyona. Sekuboshwe abasolwa abayishumi ngemva kokutholakala kweyidumbu eyinhlanu idindilize esigangeni eNanda enyakatho yeTheku KwaZulu-Natal. Why did you reply to that to say it's nice? Ndiphendule ngolwahlobo kuba bendingayazi uba mandiphendule ndithini. Namhlanje bekusuku lwesihlanu lwesicawu esiphenyo umengameli wamajaji e-Eastern Cape uSel Mbenenge kanti ofaka isikhalo uAndiswa Mengu besaqhubeka nokuphekwa ngemibuzo kulesi cawu. The government of Israel wants to finalize an agreement. Wonke amehla azobethe nje eMiddle East njengoba kulindeleke ukuthi icikicwe ngokusemthethweni isivumelwano sokubeka phansi ikhali ngesonto phakathi kwelaka-Israel nePalestine. Naba kamsimudo wavela ngesiluba phakathi kwamangisi namaqatasi inkonjane edukela ezulwini siyakhuleka nina bezinyane lengezegeze. Bakhalele ngamasongo kaSigonyela abantu abayishumi nambili abeyamaniswa nesigameko sokubulawa kwabantu abahlanu eNanda eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje. Umphakathi ushaqeke kwaphela naso zwaneni amandla ngesikhathi uthole idumbu zamadoda amahlanu ebeyididiliza enkundleni ezemidlalo eseduze nesikole iBhambayi. Imbangela yalesigameko ke ayikaziwa. Zishaqekile izakhamuzi zaseBhambayi eNanda kulandela ukutholakala kwezidumbu zabalisa abahlanu kule ndawo. Amaphoyisa aqale athola izidumbu ezintathu kule nkundla yezemidlalo kwasekutholakala ezinye ezimbili eduze kwalenkundla yezemidlalo. Labalisa ababulewe kuthiwa baphakathi kweminyaka e19 kuya kwengama-26 obudala. Kuthiwa ke baqale bathunjwa belandwa emakhaya abo ngesikhathi zaphakathi kwamabili ebusuku ngaphambi kokuthi bulawe. Omunye ke wabo bekungu-Ayabonga Maduna obeneminyaka e19. Umama wakhe uthi ufuna ubulungiswa. Kuphenyeleka ndizicacela ukuthi ingane yami ibulewe ngoba yenzeni ngoba andiva lutho okutholwe kuyona ithathwe endlini ingane yavuswa kwathiwa mayihambe yahamba yobulawela laphayana kuleya ndawo ilimale kuyona. Izakhamuzi zalapha zithe ziyesaba ke ukukhuluma nabezindaba kepha zathi ubelelesi inkinga enkulu kulomphakathi. Abohlaka olulwisana nobugebengu bathi amaphoyisa kufanele angenelele ngokusheshsha. Lento eyenzekayo namhlanje mina ngicabanga ukuthi yumphumela ukuphatheka kabi nokucaswa komphakathi ngesimo esikhona la eNanda esihlala isikhala ngaso emhlanje amalanga. Ukuthi ngeke ubugebengu bukakhulu eNanda akwenziwe something ngabo kodwa ubone ngathi akwenzeki ngalendlela esifisa ngayo. Ngokwembiko yamaphoyisa ngonyaka odlule ilokishi eNanda ilona elibe nesigameko eziningi kakhulu zokubulawa kwabantu kuleli. Bangu-81 abantu ababulewe phakathi kukaJulayi kuya ke kuSeptember wonyaka odlule. Amaphoyisa athi sikhona isidingo sokuthi kwenziwe umsebenzi othe xaxa ukuzama ukunqanda lenkinga. We are operating in the area. We are operating in Inanda. We have teams in Inanda. We have the police in Inanda. We believe that we just need to strengthen our relations with communities, be close to each other so that they trust us more. Kulaba abayishumi ke ababoshiwe amaphoyisa athi bangamalungu ophiko lomphakathi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngeseBhambayi eNanda. Isikhungo esibhekele ukuthi abesifazane bayameleka futhi baphathwa ngendlela elingana nabanye uma kuthintwa zomthetho iWomen's Legal Centre nokuyisona esimele ofaka isimangalo esigcawini esiphenya isigameko sokuhlukumeza ngokucansi esithinta inhloko yabehluleli e-Eastern Cape uSel Mbenenge sithi ke izisulu zokuhlukunyezwa ngokucansi ziyafana nje. Selekuqalele lesigcawu sikaMbenenge kuleli sonto ihlukene kabili imbono yomphakathi njengoba abanye bekholelwa ukuthi indlela uAndiswa Mengu ayeqhubeka ngayo ngokulokhu ephendula imilayezo ngeWhatsApp iyaphikisana neyomuntu oyisisulu senkinga. Olunye uhlangothi lunomuzwa ukuthi ayikho enye indlela ayengazikhipha ngayo. iWomen's Legal Centre okuyiyo emele uAndiswa Mengu kulesi sigcawu ixwayise ngobucayi balolu daba ohlobene nensolo eziyamene nezinto eziqukethe ezocansi.
All of us are different. Women especially are not a homogeneous group, and so no one woman experiences violence, sexual harassment in the same way. How you experience a specific act will depend on your personal circumstances and your intersecting needs and identity. So that's at the outset, that there is no such thing as a perfect victim. Advocate Salome Skippers ohola ngembuzo uAndiswa Mengo esigcawini namhlanje umbuzo ukuthi kungani ezinye zeimpendulo zakhe zayincoma lokho ayisuke ethunyelelwe khona. Why did you reply to that to say it's nice? Ndiphendule ngolwahlobo kuba bendingayazi ba mandiphendule ndithini. Ndibone impendulo efanelekileyo leyo emanelisayo yena. I responded in that fashion because I did not know how to respond, and I saw that response fitting, which would be a response that will be pleasing him. Ukuhlala kwalesi sithangami kuqile kwaleli sonto namhlanje. Sizoziqhubeke ngomsombuluko. Lisehliswe lomhlazi ngama-27 kumasingana icala elibhekene nabasolwa bangabokudabuka e-Ethiopia njengoba bebhekene necala lokuba kulelizwe ngokungemthetho. Laba babandakanyeka-ke esigamekweni esenzeka eSandringham eGoli njengoba babonakala bephuma ngesamagundane bebaleka behambaze bememeza bethi bathunjiwe. Inkantolo ihlehlisile icala ukuze kutholakala uTolika baphinde bafake nesicelo sokuba nombeli wombuso illegal aid. Laba bebelokhu bevele inkantolo ngeinsuku ezehlukene kuleli sonto kanti njengamanje basaqhunywe eTokusini. Ngaphambi kwenkantolo yaseHillbrow kuvelwe abamangalelwa abane bayingxenye laba baboshwa eSandringham mhlazane kwakutholakala abesilisa bangu28 endlini eSandringham base beyachajwa ke kodwa ngenxa yomsebenzi wenkantolo abakhonanga ukuthi bavele bonke enkantolo eyodwa ngakho bayebahlukaniswa bavela kwinkantolo ezahlukahlukene. So icala labo ke lihlehliselwe umhla ka27 kuJanuary ukuze bathole iinterpreter. Bangaphezulu kwenkulungwane namakhulu amahlanu abamba ngokungemthetho abaqale babona ukuthi akukho ukujikela emva kwendlu baphuma emgodini ngolwezi nyakenye. Njengamanje sekuhlengwa abamba ngokungemthetho abangamakhulu amabili amashumi amane nesithupha kwadakulwa idumbe engamashumi ayisikhombisa kuleli sonto. Sithanda uxwayisa laba abanenhliziyo esheshe izwele ngokuqukethwe yilombiko olandelayo. Ilokishi iKhumali nabantu abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-45 lizungezwe izimayini ezingasasebenzi. Abamba ke ngokungemthetho abanye bahlala nalomphakathi bebengaphansi ke emathunjini omhlaba izinyanga ezisihlanu. I was not working with the gold mine. I was pulling the rope. I was working on a level whereby re stock le motho a tswang ka ntle. Kuke kwaba ke nezinsolo ezithi abamba ngokungemthetho baphenduka amazimzimo bakufakazeleke lokho. Definitely true. Kuyiqiniso kwenzekile besidla amaphela ngisho izidumbu zabantu abashonile babesitshela ukuthi inyama yengulube. Remember from the start since the mine zidicala ukilabona hona namafariki kilakela na shaft number 10. Njengoba umkhankaso wokutakula usuphothulwa intsha yasekhuma ithi imigodi engasebenzi ingavalwa bafuna kube semthethweni ke ukumba igolide. Government if bekuyiyo in control of ishaftis rather than ukuthi bazivale ngoba zizi ukuthi bezifake imali according to the situation enkuyo apha. If these mines can be active legally like so, and then we'll be very happy. Amaphoyisa ke athi umkhankaso ovala umgodi uzoqhubeka. Undunankulu kwa-Israel uBenjamin Netanyahu uthi isivumelwano sokuyibeka phansi ikhali kuthelelwana amanzi sesiphotholiwe. Kulindelwe ukuthi leli yazwe licicize isivumelwano soxolo nePalestina ngesonto ukuze kugcine kuphunyelelwe umlotha. Sesibhekwe ngabombi sime eMiddle East njengoba isivumelwano sokumiswa kwempi sihlelelwe ukuba siqala ukusebenza ngesonto. Sekuke kwaba nomdonsiswano njengoba bekunoqhekeko phakathi koNgqongqoshe kuCabinet kaNdunankulu Benjamin Netanyahu babeke amabali Hamas ngokubambezela kodwa leli qembu lithi libophezele kulesi sivumelwano. Even last night, the Prime Minister strongly insisted that Hamas fold their last-minute demand to change the deployment of IDF forces in the Philadelphia corridor, so important, so crucial to stop weapons smuggling to Hamas. Isivumelwano sokubeka phansi ikhali siqhamuke emva kokuba kungenelele iQatar, iGibhithe kanye neMelika. Abantu abaningi
basifuna sifeziwe lesi sivumelwano. This is obviously an incredible moment. It feels like a victory for the Palestinian people. Lana eNingizimu Afrika iANC ithi zonke inhlaka kufanele zibophezele eqinisekiseni ukuthi kunoxolo. This is time to make peace, and it's not also a 15 months kind of atrocity. It spreads across years, and that on its own shows that the world itself is quite tired of this, and therefore no one must play games. And we need, as the global anti-apartheid movement, to continue to call for justice, for sovereignty of Palestine. Kusenjalo ezinye izakhamuzi zasePalestine zihlole umonakalo wenzeke emva kokuhlasela kwela kaIsrael eGaza. Lo beumgcini mafajikelele weqembu umkhonto wesizwe uDokotela uThandi Mthando usesulile kuleli qembu. Umhololo leli qembu uJacob Zuma uqinisekisile ukuthi uthola incwadi yokwesula kukaMthandi. uZuma uthi ke uyathobeka kakhulu ngeqhaza elibanje uMthandi eqenjini. uMthandi uveze ukuyibophezela kwakhe emsebenzini wakhe njengesizathu esolele ekutheni esule kuleli qembu. Njengamanje ikhulu zeqembu iseyinhlolweni zokuhlonza ozongena kulesi ikhundla. Mbukele sathi qweyitola kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. They should get a proper lawyer to make sure that they get their royalties, and I've learned in this department since I become a minister, people represent people and people don't know they're being represented by people. Ngqongqoshe zemidlalo nobuciko amasiko Gaten McKenzie uhambela imindeni abaculi ababili abadlule emhlabeni ngesonto eledlule uWinnie Khumalo kanye noVictor Bogopane obedume ngelika Dok Shebeleza. Asibungulo sikwamukela imbukeli uma besonto kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi sekuboshwe abasolwa abayishumi abeyamaniswa nesigameko sokubulawa kwabantu abahlanu eNanda eThekwini namhlanje. Mbukela sikukhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Ungqongqoshe zokuhlunyelwa kwezimilo uDokotela uPieter Groenewald uthi iboshwa ebeyibhala ivivinyo ikaMatric ngonyaka owedlule ishaya into ecokeme njengoba iphumelele ngo-96.2 wamaphesenti. Iziboshwa eziphumelele umatikuletsheni ngamalengiso kubalwa abadonsa izigwebo zamacala okubulala kanye nokuhlula. I committed a murder. I murdered my friend. Okay, we were close, by the way. May his soul rest in peace. Rated for murder, and for me, I think school gave me the opportunity to not sit in the section the whole day doing nothing with my life, to actually do something with my life. Imiphumela imenyezelwe ngokusemthethweni ungqongqoshe wokuhlunyeleliswa kwezimilo. There's an increase of 3% on the passing rate from last year, and this is a record passing rate of 96.2% for correctional services. Iphini likaNgqongqoshe wemfundo eyisisekelo uDokotela Regina Mhawule naye ubeyingxenye yalomcimbi. Today we gather to celebrate not just attainment of certificates, but the triumph of hope, determination, and resilience within an environment where these qualities can be so hard to find. Zithi zinethemba lokuthi lemiphumela izozinika ithuba elisha lokuphila. Amalungu enyunyane samathu kanye nenyunyane ezidlalana nomfelandawonye Khosathu bamashele emahhovisi ombuso esifundazweni eMpumalanga behambisa uhlu lwezikhalo zabo okufaka phakathi ukungaqashwa kodokotela esifundazweni ikakhulukazi labo abafunda bagogoda eCuba phesheya kwelwandle. Odokotela abangasebenzi bangena emgwaqweni okubakhathaza kakhulu ukufuna ukuqashwa. Babalelwa ngaphezulu kwamakhulu amahlanu odokotela eMpumalanga abasohlwini labafuna umsebenzi. Inyunyana ayikholwa ukuthi uhulumeni awuyiboni lenkinga njengodaba olubucayi futhi oludinga ukusukunyelwa njengoba izwe lintuleka ngodokotela esikhungweni zezempilo.
The plight is not only in Mpumalanga, because previously you would have seen that there are multiple protests that have taken place in the country, with the one in KZN and recently the one in Eastern Cape. I think Mpumalanga is only just waking up and smelling the coffee. Bangaphezulu kwamakhulu amahlanu odokotela bafunda bagogoda eCuba abahleli emakhaya. Namuhla sidelana ngokutolela for imndeni yethu, ma community ethu. Unfortunately now we are post community services silwane kungabi nemsebenzi, but lokulwa la siketi kutolela thina kuphela. Sitolela imndeni yethu nema community ethu. Owengamele umnyango wezempilo eMpumalanga uthi basaxoxisana noNdunankulu ukuthola inqubekela phambili. For this, before the end of the financial year, we have set aside a budget to employ 25 of them out of the 58 that are still going to, some have completed and some are still going to complete. So we have engaged them, we have sat down with them in terms of what are we going to do. Lezi nyunyana sezinike uhulumeni izinsuku eziyishumi ukuthi aqashe labo dokotela. Namhlanje ungqongqoshe wezisebenzi nomakhosazana Meto ubamba umhlangano ophuthumayo eFundrate Bale Park eGoli nezinye izikhulu zenkampani ekhiqiza okusansimbi ArcelorMittal emva kokuba le nkampani ihlongoze ukudiliza izisebenzi zayo ezilinganiselwa $3,500. Le nkampani ikhona emadadeni eNewcastle KwaZulu-Natal nala esifundazweni iGauteng. Njengoba iqhubeka nokuqina imibiko yokuthi kungahle kudilizwe izisebenzi eziyi3,500, ungqongqoshe wezemisebenzi nomakhosazana Matthew uthi lesinqumo sizokwandisa isibalo sabantu bakuleli abangasebenzi. Le nkampani ibhekene nezinselele okubalwa kuzo izindleko eziphezulu. Nake selisebe le employment and labor size namhlanje kakhulu umdla wethu ukujonga uba singenza ntoni ukusave abasebenzi ngelixesha kukhona i holistic approach kahulumente yokurestore ibusiness ngalo intervention. Inkampani ekhiqiza okusansimbi ArcelorMittal ithi nethemba lokuthi kuzoba nesisombululo. The fundamental issues remain demand and the cost issues. I think demand won't change overnight, but it doesn't mean a company has to be loss-making in a low demand scenario. So we're comfortable that you make less profits. Ngemuva kwezingxoxo ikhona inhlasi yethemba ngokuthi kusungulwe isikhwama esizokwelekelela izisebenzi okwesikhashana. Isifundazwe eFree State siphinde sayiqwaqwadwa emakhanda zonke izifundazwe ngesikhathi ikhishwa imiphumela kaMatric efelenze eGoli. Kodwa lesifundazwe sithi yize senze izibukwayo kodwa kukhona la kumele sinyuse khona amasokisi. Lesifundazwe sibuye no-91%. Uphume o-distinction abayisikhombisa kuphela ezifundweni zezilimi zendabuko ebafundini abebebhala abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-30 eFree State. Owengamele ezemfundo uDokotela Mamiki Maboya uthi lokhu kuyakhathaza futhi iyona into afuna isifundazwe sinyuse amasokisi kuyo. Uthi ufuna umnyango uphinde unyuse isibalo sabafundi abenza imathematics njengenye izifundo zabo njengoba lesibalo sehlile eminyakeni edlule. Umaboya ucizelele ukuthi isifundazwe asincintisane nezinye kodwa sincintisana nesayo emphumela yangaphambilini. Especially in mathematics, we would want to see more learners participating in mathematics or technical mathematics. Othisha nhloko balesikole babonge iqhaza elibanjwe othisha kule mphumela. But I would like to thank all the teachers, the support that we always get from our circuit manager, Ntate Kokoto, for having been there, walked this journey with us until we reached that 95%. Abanye babafundi abenza kahle kakhulu eklasini la 2024 sebekhiphe iziyalo kulabo beklasi la 2025. My message is just to work hard from the beginning and to have balance in life. I was working hard towards this goal, but I didn't think I would reach it at the end. So I'm very glad that I did. I'm very happy, very excited to be here. U-MEC Maboya wethulele isiqoko owayengamele ezemfundo kulesifundazwe uTati Maho. Ngomsebenzi naye awenza kanjalo noMakalo Muhale naye ohambe ezinyathelweni zakhe. Ungqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko Gaten McKenzie uhambela imndeni yabaculi ababili abadlule emhlabeni ngesonto eledlule uWinnie Khumalo kanye noVictor Buhopane obedume ngelikaDok Shebeleza. Imndeni emibili okungoka Winnie Khumalo nokaDok Shebeleza
ilungiselela ukungcwaba lezi inkakha zomculo. Lemndeni ikhulume ngabo njengoba ingasezukuba nabo esikhathini esizayo. We are very sad. Our father was our pillar. Our father raised us single-handedly. No mother. Our dad took us to school. He fed us, he clothed us, he bathed us. We really do owe our father everything because he was a present and a very active father. She was really bubbly. She loved entertaining, and it really encompassed what she stood for. It was lovely seeing just everybody coming together as well, showing how much she meant to them. Ungqongqoshe wezemidlalo nobuciko uGaten Mackenzie uvakashelele emndeni esemanzini. Unxusele emndeni kuba iqinisekisa ukuthi uyavikeleka umlando walamaciko ngokuthi beke eqhulwini ukuba nabameli. They should get a proper lawyer to make sure that they get their royalties, and I've learned in this department since I become a minister, people represent people and people don't know they're being represented by people. During COVID, there's people that said they never got money, but the department did pay out money. We want to change that. Labaculi ababili bazobekwa endlini yabo yokugcina emathuneni West Park kusasa. Hlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Siyabona. Nina besilo sibeka lapha besiniphathele zona ngolika Makeba kusasa bakhonoza kwethu ngolimi lwesiXhosa wena usale kahle.